Kodwa kona wathi futhi umflenges lenenze ngithanda. Bamba licingo sakhuluma thina nawe Musi. Hello? Yes, mfunjani? Khona futhi nami. Hello? Yebonini ngifane abantu ufuna ini kimi ngoba ngakutshela ukuthi ngingemuntu. Fana yathi nyalo sandayo emaphoyiseni ngiyokhuluma nemaphoyisa because kuyabonakala ukuthi wena awufuni ukungilalela. Ungilandzeliswa yini ngoba phela ngakuchazela mina ukuthi nginemuntu. Nyalo phela kuchinja inombolo ngishaya inombolo engathathu uyabona? Yena say abuse leyo ngahlala phansi nayo ngakutshela straight ngaba like mina ngicela ukuthi uphume kimi. No ndo emaphoyiseni sibathe kubite court because phela silalelani nawe. Ngibala ngosebashaya. Uyabona ukuthi waye ngathaza icela ukuthi ihlale kimi. Ngiyisho ngona lokho ukuthi lokukunika leqongo ngithi mina bamba ngisho kona ukuthi ngide ama intentions lamabi ngizama yonke indlela ukuthi ubone ukuthi awumuthi mina uyangivamisa. Lo mina okay man ngingambamba ngimthini mina lo muntu ngoba phela uyabona ukuthi ushanga lenye inombolo. Ushanga lenye inombolo lo muntu. Uyabona ushanga lenye inombolo but mina ngithina ukuthi madoda ashala ngosingolo ngento sethi. Okay ngene njani ke ndibenze angisaka ufuna ngiphaphadele iqondo mangishintshe inombolo. Shothi phela ufuna sene njalo. Ushintshe inombolo ukuthi Kuze mina ngeke ngibabambe lo muntu ngimthi uma ukwale nombolo lena angiswetshana ngibona. Sekufanele ngene njani mina ngophila ngicela ukubona phone. Kusho ukuthi ushanga lenye inombolo. No, ayikudingeka ngoba sinabo usho njalo ukuthi awuyathi ngoba iyayika save la. Wena ke wasungena ngazuse mina ngisalungu nje kahle kahle nami trying all means ukuthi ngisave le relationship yethu para wena you keep on ukuthi ungangisupport. I'm trying back ukuthi ngini trust yakho para wena awungisupport. Hello. Ukuthi ngikole ngibahlala mina ngikubeka babambe iqobo ukuthi ngizama lokhu bida in trust so Wala hello. What me trust ukuthi Hello. semba sokhona kuphila kahle. Salula kunjela sekuyisabekela futhi. Sabela. Usawuchama ngiyabona usawuchama.